Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi ngicela amaqala ukuvakashela le-channel cof subscribe uma ukuthi usuyobuka kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni wambukela ugwetshwe udilika jele inkantolo yesifunda saseVerulam umlisa ngecala lokubulala unina wakhe waphinde wananezelwa iminyaka engu-15 ngaphezulu. Isidumbu sika Omila samtato sesithombeni oneminyaka engu-62 ubudala sithole ekishini emzini wakhe ku-Oliver Road e-Everest Heights sesonakele njengoba umsolwa ngesikhathi eqeda kumbulala ubese wamkhiyela wadla phansi. Omakhelwane babesebezwe iphunga uma sebelilandela bathola ukuthi liza ngakuphi base sebebiza amaphoyisa ngokukhulu ukushesha. Kuqinisekisiwe ukuthi indodana yakhe uShalendra Samato neminyaka engu-32 ubudala oyiphara ibonakala ilanda unina emsebenzini la esebenza khona emchapha ngenkulu inhlamba bayendlini lapho befika wambulalela khona. Kubuka ukuthi lo msolwa ubefuna unina wakhe imali elinganisela ku-3,000 wamarandi. Unina wakhe obese wababaza wabuza ukuthi uzoyithathaphi leyo mali wathi umsolwa akazi kodwa uyayifuna. Kubuka ukuthi ubese mbulala kanjalo unina wakhe. Mbukeli bakuyizonakele bengikuphathele zona kuleli hora ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo usale kahle.